Mgungu Elephant, angihambi ngedwa, ngihamba nabantu Eyo, abadala. This is Ngeke Home ngihambe Run ngedwa with ngidlala, Mageba ngihamba nabantu PMB. abadala. Mawungibona we Mageba. This is Home Run with Mageba. Mawungibona we Mageba. Bekelela nawe idladla. Eyo, this is Home Run with Mageba PMB. If ungibona, shout out bafethu, umemeza igama Mageba, we Mageba, we Mageba. This is Home Run with Mageba PMB. Angithi uyangithola. Wola wola bafethu, ngiphinde nginibingelele bafethu. Wena usangihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa and ngiyohlala engahambi ngedwa. Angithi uyangithola. Namhlanje bafethu ngiphethe uMnqobi behind the camera, uMnqobi Dlamini. Akekho ubaxolele khwenkwe. Angimazi ukuthi ukuphi nenkalo namhlanje, akabona. Kodwa ke bafethu, ebalulekile ke namhlanje ukuthi this is Home Run with Mageba PMB, all the way from le eMgungundlovu, ePMB, eMbali, exa eDambuza. Angithi uyangithola, komgwagwa ila siphuma khona koCaluza bafethu ngendlela egrand. UMageba umjito ongahambi yedwa, njengoba ke nganitshela. Angithi uyangithola. Namhlanje into engifisa sikhulume ngayo bafethu ibaluleke kakhulu. Hayi, ibalulekile lento, angazi ukuthi ngiqala ngakuphi, yabo, ngoba manje lento ibuhlungu. Ayikho into ebuhlungu njengale. Amajita amaningi mfethu ake ejayivini, angithola. Sometimes samajita siyifake ey'nkingeni singaboni ukuthi sekuseni lo fishi lo esudobe emanzini, ufishi onjani, ngabe ibhabuli noma ufishi nje ojwayelekile noma ulo oyithekeni. Uyawubona lo fishi, lo fishi bafo nje yami, lo wasemanzini. Ya, mfethu. Angithi uyangithola. Eh, mfethu. Umnqobi-ke bafethu lengikhuluma naye njengamanje, ningadideki. Kahle kahle udaba lanamhlanje wena nja yami nali la lukhona. Amajita amaningi mfethu abhayizisekile, uyangithola, kakhulu kuma-relationships, uyangithola. Khona inja yami la wena mfethu eke yangibhalela, njengoba ngibatshela abafethu, nawe uma unenkinga lapha ekhaya usibhalele, usitshele udaba lakho ukuthi ubhekene nani, noma hlampe uma ufisa uzositshela wena uyifikele mathupha, uyafika khona la ekhaya. Samukele wonke umuntu, asicwasi muntu, angithi uyangithola. Wonke umuntu is welcome la ekhaya. Indaba la ikhona mfethu, amajita angena ebudlelwaneni nabantu abangekho loyal. Into yokuqala leyo, uyayithola. Leyo nto ibuhlungu nja yami. Ngoba manje lo mjito osibhalelile uthini mechaza udaba lakhe, uthi wena mfethu usejolile nalo muntu more than 15 years, uyangithola. Shuthi mhlampe singalinganisa ko-17 kanje weminyaka bendawonye. Banomntwana, uyangithola, umntwana womfana, uyayizwa le ndaba. Manje wabe nomntwana kanjena, uyakhula lo mntwana, mekhula kuyavela umntwana uselapho ko-13.